sanibonani, yanibingelela yamanyanda intokazi. Kanti-ke nazi ngingena nazo ngaso lesikhathi. UDuduzile Zuma kune-tweet ayibhalile lapho bekade encoma khona ubaba wakhe omzalayo uJacob Zuma. Uthi-ke noma ikangaroo e-ANC ingalwisana kangakanani nomnumzane Zuma e-court, kodwa okusalayo uyasho ukuthi iqiniso limile ekutheni umnumzane Zuma i-ANC uyembule izinqa, waveza okuningi obekade kungaziwa nge-ANC, kuvezwa uyena umnumzane uJacob Zuma. Uyasho ukuthi laphayana abakuyeke nxamalala. Kanti-ke nazi eyilandelayo umnumzane uMcKenzie, uGayton McKenzie, ziyamkhalela laphayana uMinister of Sport, kulandela udaba oluthinta laphayana abasolwa abatholwa ney'gidi zama-drugs, kubala khona laphayana i-farm owner kanye nama-Mexican awu-2. Ukuthi-ke umnumzane McKenzie ngathi uyathinteka laphayana ngokuthi ubekade ebazi labasolwa ukuthi bakulo mshikashika wezidakamizwa, bashushumbisa idakamizwa ngale ndlela idakamizwa ezatholwa kubona ezibalela phana ku-2 billion wamarandi, ukuthi bekade ethule sonke lesikhathi ebazi labasolwa ukuthi benza lo mshikashika, kodwa ubhizi ulandelana nama-Nigeria ukuthi enake uhlale wagada ukuthi enake iwona aletha kakhulu idakamizwa kuleli. Kuvela khona ukuthi bekade ebazi laba abenza ubugebengu obukhulu, kodwa ubethule engasho lutho ngabo. Mina-ke ngiyafisa ukwazi ukucabanga lapha, ukwakho ukucabanga laphayana ku-comment section, ngicabanga ngalolo daba nangalo lwa Mr. McKenzie. Sihlangane khona eyamanyanda intokazi ithi nibe nosuku oluhle.